ngawo nangampela ngonyaka odlule okufanele singene ngeParis azange singene ngayo sangena ngengoma esingayazi nabantu abangayazi nomnikazi wayo osaba ngisho kuyicula ngisho stage asadlala izimbi zodwa leyo nto leyo nje ayikho nje right show mina kungizwe umlando kaMchunu nene yasaba kakhulu umkhuluma into engathi indodana yami le ayiphoqa ukuhlonga sonyaka phoqa yasheke kulokho wahamba waba imbongolo waba yinja le Eastern Cape emampondweni wenze kahle impela lapho ke ngizothiwa imbongolo khona yabona uyinja khona futhi uwenze kahle ke lapho ke naye ozama le inhlahla kwenye indawo yabona alandele uyise wakhe le emampondweni njengoba namuthiwa ngutata Ndivish yabo yazi skipper mase siyancinza uyizwe leyo siyancinza leskipper khona zoba imbongo kwaba ngamazi ke lo okwakuthiwa ungizwe umlando kaMchunu owayesebenza uKhuzini FM esebenza kahle ephathe nohlelo nokubambisana noTshatha usigiya ngengoma efuthe nohlelo elibambile ngabo 3 ekseni ayeliphethe kahle nalo kunenhlelo lapha ifundisa khona ngesizulu izisho nezakhe izinkulumo ukuthi isho ukuthini inkulumo lalikhona italent angifuni ukuqamba manga lalikhona kodwa akhulumayo umfo wamacingwana sekufana nje nokusuzela emanzini sekuyinto engasenzi mehluko akwenzi lutho akusashintshe lutho mhlawumbe nokukhuluma lokho kwakusebenza kule minyaka hayi kule minyaka kusasebenza macingwana nangena nathi shiq kulempi uze kuthiwa nje kunomphikiswa kuyancokusana uwo ubhongozo uhamba phambili uhamba noKhuzana wathi mawuqhela kuyiKhuzana ngoba kwakungekulunga ukuthi ungangeni entweni kamaskandi wagijima emdletsheni wayebo ice boy kaMthandeni njengoba namanje so ice boy wakhe umlethela amanzi mayomile so kuyaxaka ukuthi ukho konke okwenzakalayo kuwo uphakathi kuzona zonke izinto uyikhanda uyixova uxokiza wenza zonke izinto sengakhuluma na kanjalo wazi ukuthi nanoma yini enzakalayo waba nesandla kuyo noma bihle noma bimbi uma yimbi nami eluyimukela ingane ngo2020 wawuphushela amageja uthi awayongena oKhuzini kwakwenzakalani lapho angithi ubuhlohlo uMthandeni ukuthi enze izinto akhulume ebese ngathi nawe uMthandeni ekudala kancane ukuze kunganakeki ebetshelwa izinto angithi uwe usesenta kulempi labafana engaboni bomnumzana einganeni zakho wenza izinto zomnumzana zokuhlonipheka kodwa uthola likhulumeni njalo yomele uxolisa inhliziyo macingwana akukho yomenza khona uKhuzana mele nje uxolisa inhliziyo isimningi leminyaka seku right manje siyabonga zama okunye manje okuthize mhlambe kuyolunga bengazi vele ukuthi ngeke uhlalwa wakhuluma uKhuzana usuyicinga itrend yakubalekela yakudukela lutho nakho ke sebeze wawina ke nalomfana ke omthandayo koKhuzini bekuyini ukujabula kuyanihlula yini ukujabula lapha ngasemhletsheni nabalandeli bakathando bamthanda kuyanihlula yini beninomcimbi nengoma of the year yini le uKhuzana yenzani please akabhlungu ngoba hey neyiphele endlebeni anipheli imandla niyaphusha anikhathali and futhi angazi manje ke naye ngale ngathi kufike khishwe umqondo kufaka enye into ku-update isoftware ukuthi la siphikisa kwasane into esishilo yiyo akunandaba ukuthi sirong kanjani ngathi nje makwawela wathi Red Nation athi fike noma kuneclass or kunjani umuntu akhona hey
vele bayilakazane noyisangoma ugcina manje ese-TikTok engasabhuli engasabahambisa abantu empophomeni. Ugcina ungasazi nawe abantu ongasazi ukuthi noma uyisangoma noma wawu-actor asazi. Ngoba manje usukhalaza ukuthi ingoma ongayazi awuyazi uma kusenjani. Angithi imithetho yayisimple kuyavotwa njengoba kuvotiwe kulo nyaka. Yini ke yaba inkinga? Lana requestingani audit manibona ngathi nina nanifuna kwenzela okwenzakalayo. Waguqa phansi. Kwakuvotwa lapha kayi2 ophuma ngaphansi. Waze wachitshiyelwa kulo nyaka ukuthi hayi akuzanywe kupheshwe ukuze agcine winile. Nalo ngoma futhi awula ngayi epiano. I represent uMaskandi. Vele kunetalente ke into zokwaito vele wayicula bona kudala. Mhlambe mina imbuliso ukuthi awustick lapha ku into zopiano feature show cups. Mhlambe nikuzolo. So iyekele ndomacungane nobhululu bakho nihlala nenza ama video niphuza isiqatha nembamba lapha nenjemani ebese lokhu nikhuluma sekhu nithi thasi kukhuzana. Ake nikhulume nje ningamthinti nibone ukuthi kuzoba njani. Nibone ukuthi nje kuzokhona inkenzo ke nibe nayo nizoba right. Angeke nihetheke ndawo encinzeke ndawo. So nje hayi iyanyanyisa lonto le. Wohamba phambili uzozona zonke lezi zinto kodwa futhi usubhizi. So asazi ukuthi ahlahle kumele sicabangeni or sithini because kuze kube manje usasephakathi kulento. Kodwa ke okwayigibeza emthini kozehlisa khona.